Okay, sifomile sigcwele mfi. Sifake igcwale kanjena-ke ifomu thina dlale ngayo ukuze isikebhe singacwili lapha sike starte ngempela. Into zami lezi engizoyisebenzisa isaha ngizosaha ngalo i-grinder ngenzela uma ngathi kuyaqina qina sheshe nje ngusheshise engaze kungibambezela. Isenda yami le umshini wami lo soqondisa ngawo i-level. Then emva kwalokho ngifaka amashidi phelile. Zobonisa ngevidiyo elandelayo mase tshengisa ngevidiyo elandelayo. Nawa amabhodi ami yabo a-ready nje ukuthi uma ngiqeda nje ukushaya i-level ngiyawafaka yabo. Ngiwafaka la kube kuhle-ke kube njalo ngizokutshengisa uma sengishaya i-level nje sekuqonde kahle ubone nawe ukuthi i-Veloster usha kanjani umsebenzi. Ngifuna ukuyosebenza le mbafana emtateni wolwandle. Ngabona yasendini. Senga. Oh ya bonakala ya. Brenda. Oh. Right. 30 seconds. All right. Okay guys, we done now. Yabo ukuthi kuqonde kanjani 100%. Then amashidi ethu lawa mase siwafaka la siwafaka vele eqondele nje sezohlala. Yabona nje ukuthi nefomu masifaka sayigcwalisa. Asifuni ukuthi isikebhe sabantu sicwilele emanzini. Yebo. Mr Price.